Yabona ama-full bhakaza lawa. Hayi, angazi ngizowenza njani. Lama-full bhakaza lawa abona navigate. Hayi bafowethu. Ake ningikhuzeleni wona. Please bafowethu aningikhuzele ama-full bhakaza lawa awamseleki, aningikhuzele wona. Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basho ukubambana ngehluthu umculi kaMaskandi kanye nenyanga Yodumo umzimba ukhala Imali. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuzo zonke indawo kuphi nakuphi ila ngibona khona le video. Mangokuqala usijona lelikhasi wamulekela igama lami usibonga konke wakandwande. Mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Monga subscribe ngicela usubscribe emntana sekhaya uphinde ke ucindezele nebhele. Khona phela ungeke uzosale ngaphandle ngaso sonke isikhathi masifaka ehamba phambili. Khona la ku TV yakho ke engunqa phambili Izwide Media TV. Kanti ke bafethu namhlanje engizokhuluma ngazo. Ngizokhuluma ke ngempi esuke phakathi kumculi kaMaskandi weqembu labafana bakaMgqumeni kanye ke nenyanga edumile yaziwa ke ngomzimba ukhala Imali Dlamini. Lempi ke isuke lapha enkundleni yokuxhumana ku Facebook emva ukuthi ke omunye weqembu labafana bakaMgqumeni undle emnyama wafaka ke enye eyamavideo la kwakuyibirthday yakhe khona ke abantu bebonakala ke bemchoma imali yagcina ke isicwala umzimba imali ayibukeke ngazuthi izipho ke ababemupha zona njengoba ke kwakusuku olukhulu lwakhe kanti ke kwabe sebeyinyathela emsileni yona inyanga Yodumo le yakhwela yadilika ke kubona abafana bakaMgqumeni yathi ke sebethanda ukuyijwayela kabi futhi ke sebekopela istyle sayo ayithandi lento abayenzayo ke yathi ke abayiyeke njengoba ke izobabonisa ukuthi yona unombolo ubani ingahle ke ibashaye nangezulu ifike bengaqhubeki nokuyeka lento ke iyenziwa ke U-Jeze'likhulu no-Jeze'likhulu ke wabe sedinwa ke ngaso leso senzo esenziwa iyona inyanga wase ke naye ephendula ngayo ivideo kwabe ke sekusuka impi kanjalo bafethu ke ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu ake ngivele ke ngidedele le video engikhuluma ngayo nawe uzibonela ukuthi ke yini le esikhuluma ngayo. Sanibonani bafowethu nodadewethu ente nasezantsi South Africa. Bafowethu ake ngiphinde ngikhulume la. Angena kumuntu othanda kakhulu ukukhuluma la ku Facebook. Impi yo Facebook angisebenzi mina. Kodwa kuyafika ukuthi angenze le video. Labafana bamgqumeni abamsungijwayela kabi. Cela ukuphinda. Bafana bamgqumeni ikakhulukazi wena lokho ngathi slender. Ungcono lokho kunye kuyifull bhakaza lokho kukhuluphela kasho lutho. Kodwa musana ukungijwayela kabi. Angiculi mina. Yabo? Angiculi mina ngiyalapha musana ukungijwayela kabi. Mangabe nifuna umzimkhalimali uthola eThekwini lapho engihlala khona ekhaya kwaNongoma futhi manifuna ukubona into enifuna ukuyibona ngizonibonisa mina ngayinkinga musanda ukungijwayela amasimo angiyena umuntu othanda inhlamba kodwa lento iyanginyanyisa imali elokhuziwe le imali ayinwayo le ale namba ngekhondo manje khathele ngokuthenga nje ifortune ngemali ngesikwelito senibone ningcono nokudlula amasimo musana ungijwayela kabi bafana bami musanda ungijwayela kabi hola sanibonani bafowethu sanibonani U-Jeze'likhulu olibingelelayo ngiyangibingelela namhlanje ngifuna ukunitshela ukuthi lenhlonipho enginayo yafakwa yagcina ngendubo ngoswazi yabo akase umusa kudlamini eqhamuke ufuna ukuqeda lenhlonipho kwasetshenzwa kangaka ifakwa la kumina ngoba yona ngathi ke angizokubekezelela lokho akwenzayo kusukela namhlanje nazi ukuthi igama lami umzimba ukhala imali yangempela hayi le mali le yokukhandwa yabo ngoba kuhlukene nokugqoka imali yabo njengoba ngigqoka into eyibizayo ngigqoka imali ukuthi mase ngiyifaka ngamaphepha akusengena phi kudlamini ngasho lalela ke mkhulu sizohubhana ke mngani wami emarenkeni la uhamba khona koboxa kuphi la uhamba dayisa khona indiza wazi ukuthi iJeze'likhulu izofika libe phezulu kwakho hlukana nalento yenza baba umdala usungiqedela inhlonipho yakho ngenkani ngoba nginebhadi bafowethu umzimkhalimali lo nibingelelayo sanibonani ngoba nginebhadi bafowethu abafana bamgqumeni sebezenza mina manje nokusana
yabona ama-full bhakaza lawa, hayi angazi ngizowenza njani. Lama-full bhakaza lawa abona navigator, hayi bafowethu ake ningikhuzeleni wona please bafowethu, aningikhuzele ama-full bhakaza lawa awamseleki, aningikhuzeleni wona, aningikhuzeleni nje ukuthi manje mase befaka imali sebezenza mina, yabo ngizothi ngisuka nje ngibe ngishaya umuntu ngezulu mina, ngisuka ngibe ngishaya umuntu ngezulu mina, finish. Hawu, hey, kanti emhlabeni kunjani amadoda? Chabo ukadlamini engadusa abantu uthi U-Jeze'likhulu noma abafana bakaMgqumeni bazenzwa wena, cha. Akusokufanele izinto engafani. Mina ngithathe imali ethengayo ngayifaka empahleni eyibizayo futhi. uFabian nansi imali ebengiyigqokile, imali yokuthi ngihlala ngiphethe vele imali kulezi insuku. Angithathanga mina imali lekhandwayo, yabona imali ngamafeki, phinde futhi uzoyigqoka esudini noma ka500 noma ka600. Cha, angenzanga kanjalo. Ayifani ke lonto leyo, futhi ngeke ngizenze yona. Nanokuthi ngiyeza ukuthi uzongishaya ngezulu, futhi leyikhwama zezulu mpukadlamini, kodwa mhlambe icorona nansi ibulala abantu lapha, nezinto ezibalekile zokuthi kusizwe isizwe awunaso leso sikhwama leso. Angeke ngishaye ngezulu ngangona umduli isihlahla mhlambe, yabo. Ngifuna ngisho nje ukuthi akuyena umuntu ojwayele ukuphendula amavidiyo lokho kwenziwayo lokho, kodwa lokho ngithema ngakubuka kwangidina nje ngathi hayi bo, nangiloba baba uzongishaya ngezulu. Ungishayela imali le yangempela le ethengayo, hayi lo igqokayo wena Dlamini. Wena ugqoka le mali le uhamba uyikhanda kubeka imali phezulu, uayini kube imali, yabo. Noma ikhanda edizayinayo bese uyayifaka ke, phela siyakwazi lokuthi akuyona imali oyigqokayo. Cha, angazenzi wena mina ngigqoka into zangempela ngafaka imali ezintweni ezibizayo. Hlukana nje nalokho ukuthi angikhuzwe ngizenza wena, hlukana lonto leyo nje, yabo. Hayi ke bafethu nonke seniyibonela ukuthi yini lesikhuluma ngayo ivideo yiyo ke le ekhuluma ngalo thuthuva lolu lenyanga kanye ke noJeze'likhulu. Mina ke ngizothanda ukuzuvula ukuthi ke ngabe i-right yini lento eyenziwe ke umzimba ukhala imali, noma uthi cha vele kufanele umzimba ukhala imali enze kanjeyana uJeze'likhulu umsukele. Ku-wrong yini ukuthi mhlambe emakunento thizeni umcimbi mhlambe abantu bakujabulela bakupha imali bayichoma emzimbeni, njengoba ke kunokwenzeka ke emakhaya kube mhlambe ke imicimbi imkhehlo nani la isibona khona ke abantu besuke behlonywa yona imali. Ngabe kuphambene lokho njengoba esho ukuthi umzimba ukhala imali, yena kuphela umuntu ovumelekile ukuthi ke afakwe imali emzimbeni noma ke afake imali emzimbeni? Mina ke ngizozwa khona lapha kwi-comment section. Njengentatheli ka-YouTube bafethu ke sengiphuma kanje ngithi ke asiphinde sibambane evidweni elandelayo.